Awubantu Friday ke namhlanje wabona uFriday umhla kabani umhla ka12 baba. Mhla ka12 ubona ngithengile phela bekuphethe lo walkie talkie ngiyobona kade kufakwe kanje. Lokhona walkie talkie usazowuveza nawo ubechutha manje cabanga manje sekushaya bani kuyakushaya 6:30 ubechutha manje uMatersi. Oh hayi ushukela mangakhiphanga ushukela uyabonakala. Ubechutha inyawo lo walkie talkie wakhe yabona uthole nani chakalaka kade agcina ukuyithenga. Nazi into zakhe bezivele isekhona. Manje akhumbula wathenga iNorox ile yenkukhu. Akhumbula ukuthi wathola le yenkukhu nelona sekhona namathibhethi asekhona nje bethenge nelo. Nawu sawoti usekhona nje bawehla ngamandla kuyasho uMatersi ukuthi uyiklina ngawo lo sawoti. Uklina ngafana nje ngohlodisa nje nya. Nakho ke ilona ke nakho bandla kuseliphini usiqala yaveza amabhodo wakhe la uMatersi. Qala veza bona sowubekile walkie talkie ubeke ngaleli ke namhlanje kubani owulungisile. Wabona uMatersi mawubukela ngaphansi ine-solid ngala. Ngakhumbula vele le ayenza ngayo la ile ring. Ine-solid zu2 ubeke 2 sometime wabona walkie talkie obeka ngaleli bese kuzoba ngalana i-rice wabona sanda kubeka qeda ukuchutha phela. Wathi akubeke sometime awuthola elinye eliyi-solid manje uMatersi sezokuyaliveza nje kahle uyakhanda phela uMatersi kuyinto zakugesi uyayikhanda. Hawu ke sezothi kulontonja ke kona ngiyawuzwa lokho ukuthi manguchutha hayi awunuki kabi kangako kodwa ke khona lo kodwa azocapha la ngwacwenge phinda amanye ngocwenge nawo bese ngifaka isobho ngoba nali isobho nginalo yabona. Uthenga walkie talkie kuseze eliphini uMatersi seze eliphini hayi lapha ubecaphiswe izambane. Ubecaphiswe izambane banje izolo wayidlela bandla ufaka iNorox omnandi elibholiwe wabona. Ayike nakho kasize lana Matersi sanze ufaka ubisi lapha kulo-2 litha. Ufaka lolu bisi akalithenga ngake namhlanje. Siliphi nakho size eliphini ke mhla ka12 Friday 12 December mhla ka12 December. Wabona beke isikhatsini beku 3 minutes 3 second 1 minute away from 3 wabona bese kuyafana ukuthi bese ku3 bese kuyoshaya 3 o'clock lana. Ubambezelekile angithi khona nje bimlandela uMatersi khona nje emthandayo wabambezeleka ke ufuna anyuke naloyo nja wabona. Ubambezelekile nje namhlanje njoba nje uze waqala ukuchutha ngabo lona uqala ukubeka ngobani ngo-4:45 sebeka amanzi ukuthi achuthe wabona nakho phezulu bese vele bese nethemba bese ethi kuzohamba ugesi bese cuthele nje ukuthi ugesi vele mawuhamba ngizohlala sengiyichuthile nyawo awungahamba ngo5 bandla kuyinhlala. Nakho ke phezulu walkie talkie Rainbow walkie talkie R14.99 njengenjwayelo iprice yazi nawo selati sugar 500 gram R11.99 nawo lo selati senje akathatha uground ukuze bangazami abadide phela uMatersi ukuze bangazami ukumakha ngabona. Bese kuzoba ucheck value packet beans okay nali ithini manje athi beke nali check value ngakaze futhi alithenge ukuze baboneke uMatersi ukuthi usizila nayibona ile packet beans check value nje kukhona nempupho ukuthi sibone expiry date manufactured mhla ka10 October 2025 yes before 10 October 2028 yabona. Lento angisho ngalo wasawoti izinto zimanufacture kulonyaka. Ethenga lo wasawoti akhumbula ukuthi owangonyaka odlule lo suphela njobe uqeda mawala nje uMatersi. Ile lathini ke bese kulona ke le lathini sengithini lakhe ukuze lontonja nakho ke sathi bani check value packet beans nali 41 gram R9.99 bese kuzoba Norox pack soap chocolate packet soap chocolate nayi le chocolate yakhe uMatersi njengenjalo yakho uzofaka yona kulezi nyama siqedile ngoba vele le Norox yelo yenkomo manje ukhumbula ukuthi yenkomo akufanele uzoyifaka kuleli thini okungcono kusasa. Le Norox yenkomo ngeke isethe kwilo ngeke isethe kwinkukhu wabona. Uzoyifaka nje kusasa kwilona uzofaka usawoti bese ufaka isobho mase kuvuthele izinyawo adle kamnandi uMatersi. Lona lo R6.59 leli sobho leli chakalaka nayi chakalaka bese kuzoba check value packet of plastic lo 130 kodwa izinto zibe R44.85 wabona uMatersi seza kwi-date bandla. Wabona uMatersi into zakhe
nali izambane lisekhona elilodwa leli lazolifaka nelo la mazambane awathenga yabona ziyalast into zakho uMateris. Lawa awathenga wayithenga leya lungs ama-lungs wakhumbula sasele elilodwa libhoyilile izolo. Wabona ukuthi uMateris akadle ngathi uyinja, wabona akadle nje ngathi uyinja. Yazo-ke sasuka-ke sathi lana siza kwi-date konje yani nakho beku-3 second 1 minute away from 3 3 second 1 minute to 3 mhla ka-12 December 2025 yabona sekuwo-3 12 December 2025. Hhayi baphile sebephila abantu, hhayi usapatanisa bandla uMateris, sayipatanisela bandla yabona uzokaphushe lana kusasa nje lo ntunja vele amafutha akanawo, unetiye lakhe angithi yabona unetiye lakhe ukuxhaphisa lezambane kamnandi, afake isobho nalo isobho kuvuthe right bese efaka nane-rocks, ayifake-ke nane-rocks ngayikho into azoyenza bese efaka nelithini kusasa yabona uzodla kamnandi futhi kusasa. Namhlanje njobe epheka kanjena uMateris, njobe epheka kanjena uzopheka adle manje aphinde adle nasekuseni. Zimnandi-ke futhi yabona i-walkie-talkie lona amakhanda nenyawo ongafudumezanga kusasa ayikumnandi, ungakufudumezanga ayikumnandi. Nalo i-rice lakhe bandla aliyeza yazi angathi i-solid, soke siyibone ukuthi inawo namandla le-solid ayikhandile kodwa nje ayizwa ukunuka, inuka njenge-original. Hawu uyakhanda uMateris yabona. Okay, hhayi-ke baphile sebephila-ke abantu kukanjena-ke uMateris njengoba esho. Hawu uzoyiphuzela itiye lakhe kamnandi yabona. Akayanga-ke ubona iweda phela namhlanje, akayanga kodayisa ubonile kunamafu wabona futhi nje ngo-3 bese lishintshile. Kusho ukuthi kube ubesethawini uMateris ngo-3 bese kuzofanele ayeke ukudayisa ngoba lama-juice abasuke bangasawathengi. Kwenze kahle wangaya ngo-3 nje bese lishintshile 3 ntambama njengoba ade ehambe eyothenga ubonile lapho iweda ucaha nakho vele kusho ukuthi ngoba kusuka ngo-2:30 nje bese lishintshile wabona uMateris hayi wenze kahle wangaya. Kodwa msombuluko-ke showcase ngoba wenzelani athole lezi zinto ayidayisayo uMateris, akhumbule lezi zinto ayidayisayo ezozidla mhla ka-16 ey'salayo, khona umuntu ezozidla mhla ka-16 and 16 December lwesibili ya kusalayo nje abe nezinto ezozidla ngolwesibili yabo nje o-16 December sekuqala wona phela amaholide. Okay, hhayi baphile sebephila-ke abantu, sobonana wakhohlwa uMateris nayo futhi indaba enkulu mhla ka-12 angithi namhlanje uyileke wayigcina mhla ka-9, akhumbula ukuthi wayigcina mhla ka-9 kokwesingaki konje mhla ka-9 kwakwo-7 yebo kwakwo-7 mhla ka-9 akhumbule kwakwo-7 mhla ka-9. Hhayi bandla waya-ke futhi izolo mhla ka-11 kwaba okwesi-8. Hawu bandla mhla ka-12 namhlanje waya futhi uMateris kwakwesi-9 usukwesi-9 seka-9 nje kulo December bandla kunosisi ophumayo kulo December seka-9 uyile izolo waya namhlanje bandla. Nalo kuyiklina kwakhe phela kuyasiza yabona osisi bayaphuma yabona. So-ke nje hhayi uMateris seka-9 kulo December soke sibone uDisemba uphila kangaka yabona uzodla futhi nje bezophuza itiye adla suthi ayiphuzela itiye soke sibone uDisemba uphila kangaka seka-9 kulo December wabona nje kushawa umhla ka-12 sekangaka hhayi uyalona-ke hhayi kodwa ngeke sithi ukudla phela kuphuma nosisi. Okay, hhayi baphile sebephila-ke abantu uMateris mhla ka-12 namhlanje 12 December 2025 lesihlanu Friday 12 December. Okay, abaphile sebephila abantu, so right.